80s ayikho into angayibonga ama 70s abangisizanga lutho ama 80s abangisizanga lutho mhlamba ama 90s late ngabonga from lapho nama 2K angisizile because isikhathi siningi ayinakile izinto za online aphinde akwazi ukuthi abe lula lapha kuma social network akwazi ukwenza research ngomuntu before amzonde yabona so ama 2K avela afika nje aphenya athi pheqe athi umthandeni lo kuthiwa unjani kuthiwa isitaku takotshwala utawa ngempela noma yazenzisa yabo umthandeni lo akahloniphi ngempela umthandeni thi unjani yabo athi pheqe athola ukuthi umthandeni umjito friend uyabona yabonga kuma 2K nakuma 90s late ama 80s fuck off 17s fuck off ningixhaphaze kakhulu ngalo masikandweni adla umthandeni wagadla kwezwakala hayi ugadlile mfana phezulu kwemali zethu engaka sivotela singama 80s namhlanje ukwazi ukukhuluma kanje yazi ngcono thiwa ukhuluma nguvele wathula wabonga yazi manga uyobona ivideo kwaThokozanilanga ebonga mfowethu ufunde kuye njengobhuti omdala njengobaba wethu omdala yabona mfowethu gadlile mfowethu kulungile mfowethu ngaba awukho la ukhona ukuba awekho ama 2000 umculo wakho umamela ama 2000 ama 80s ama 70s even nabogogo nabomkhulu siyabenza sabaconvince ukuthi bawumamela umculo wakho iMK ila ikhona namhlanje ngoba ithina ebakhomvisayo ukuthi iMK ibaluleke kangakanani ngoba ngaso isikhathi basitshela ngeANC ithina sibakhomvisa namhlanje usithatha emgqomeni kuhluke zibi hayi mfana benguthanda iqeli neqola leli benguthanda ngihleze ngulandela yabona mangazange uhoxisa amagama akho so namhlanje mthandeni hayi kulunga siyakubonga lapho uhlukanisile unyaka ngamandla ethu ngama-airtime ethu sivotela wena namhlanje kwazi ukukhuluma nje hayi qhubeka nama 2000 mfethu qhubeka kulungile inhlunu abafana namantombazane laba abathi umthandeni akonanga lutho uma ngabe ethuka efokofisa laba abaqala ukumlandela efike emculweni engakakwazi ukucula engakazi lutho esabhayiza engelutho nje mayefokofisa labo bantu labo okuyibona abambekezelela ehlupha umthandeni engenayo sidalo inhlonipho umthandeni efika kulomculo ethuka wonke umuntu umthandeni enempakamo umthandeni engakhuzeki eshaya abantu in public edaka utshwala in public bambekezelela obhuti abadala nosisi abamlandela lapha esafika uthi ke umthandeni labo bantu bonke fokof kubo uyabafokofisa uthi abamxeke abasuke eduze kwakhe yena usehamba nama 2K lawa amaze manje ngo2023 ngeParis lama 2K angawazi umlando kaMthandeni angakwazi ukuhlupheka kaMthandeni lama 2K angamazi umthandeni eswele engenazo ngisho impahla zokugqoka eboleka konke lo V eboleka laphana eboleka ngisho imoto labo bantu ababemsiza labo bantu ababemkhulisa labo bantu ababemdodisa labo bantu ababemsupport bethenga umculo wakhe ephimba umthandeni engakwazi ucula bembekezelela ngoba befuna ukumbona nakusasa eyilento ayiyo namhlanje uthi ke umthandeni fokof labo bantu maqede kusukuma iphukuphuku usukuma imsuni yonina ithi umthandeni ukhulume kahle mayikhuluma kanjalo ithi umthandeni akonelutho uma ekhuluma kanjalo uma ngabe obhuti abadala abayazi inhlonipho uma ngabe besukuma begxeka bemlungisa umthandeni bemkhombisa iphutha lakhe kusukuma ezimxhiliba into ayinuka amasimbi uyibuka nje zithi hayi labo bhuti abadala bama 70s nama 90s
nama 80s bayatetema zida kholu uthembi ekhulunywa umthandeni ezinye zithi umthandeni ube right ukhuluma omayinyela izinto ezibonayo ukuthi umayinyeleke lo uqhukhembethe lo akamazi umthandeni esathuka wonke umuntu umthandeni abamazi umthandeni ethuko baba abadala abamazi umthandeni eshaya intatheli ngeimpama uyabona abamazi umthandeni esafika nalento ekuthi umshovu wenkani engena emcimbini la engamenyiwe khona afike yonke imicimbi awone yonke into umthandeni abamazi umthandeni enjalo bamazi umthandeni esezama ukuyiqoqa manje nakhona esenziwa ukuthi phela manje usekhulile iminyaka iyahamba phela ukhuzana ulo eqopha imlando ngapha nangapha imuphi umlando yena azothi mayifile kuthiwa wake wawuqopha ngoba ezibiza ngembangi kakhuzana lazikho veze imqhilibi idwanyampupho omanuka insangu omanuka isihlama laba bathi hayi umthandeni ube right laba bakhalayo bayatetema uyabona nje ukuthi nizinhlunu nje nimsunu nje namagolo nje kusho mina ngumfo kaMakhanya msunu onyoko ngeke ningenze lutho kade niyanya niyatakwa futhi